Ngaw. Hey ngisho phela ngibona le yanto enye ivideo yabelungu yase Finland. Becula lapha bethi ngeke siyelena kwamashu sesawa mavolovo. Ngacabanga mnganami ngathi hayibo abafuna ukuza kamashu. Bayaphi ngoba phela mavolovo vele. Mina ngiphethe la uthi ama comment lapha abantu bathi hayi phela manje sekuyisenanda. Ayo West yo ish. Hey uright kodwa sinqanqawo laphana komashu. Hayi kuyaphileka mfethu akufani yazi nawe wena lapha komlazi. Right. Hey thina siyashibilika and umlazi bafethu ningakhohlwa ukuthi niyazi sinesaba kamashu. Na we have abantu abaseyintweni nabantu abama millionaire. Kodwa nesaba ya. Sinendawo emnandi enjengo Max kuyathini lapha. Nesine rooftop athizini neLondon nesaba kodwa. eLondon thina sinabantu abake baye eLondon. Nasinabantu baye Max nesaba kodwa. Hayibo, nanga umuntu engena ngomashu bo.